Ngizoqinisekisa ukuthi njengoba kuza amaholidi kancebejane nje ngizo-eda abasebenzi phakathi. Ngoba ikakhulukazi le yandawo le ya garage ilona elihlupha kakhulu. Manje Spilion ake ngibuze la. Njengoba ensukwini kungumhla ka-25 ngingashaya ijika lapha emphakeni wethu. Ngafika amasiji wethu amabili. Tshela ngisodala kanje. Into efanele ufocus kuyona isikole. Kanti mina ngiyothola nje umsebenzi engawufunda. Ngangifundelani mangizophinde futhi ngizofuna iSpilion ngibe ngiphuma esikoleni. Yabo indaba yesikole izothanda ukuthi ibe inkinga. Ngoba umuntu ufika funde bese siqedile ukufunda umuntu akawuthola umsebenzi. Izingane eziningi la eminyango zifundile ngenxa yale experience seziveleza kwele bugebengwini. Kancane sana shislip sami. Hayi, so ngishaya All right, good night. Bizanilanga amadoda ntaka. Lobani upheka ngithaka lokole konke. Angithi amaphoyisa angambamba. Ngikhipha ibangane phezulu zakho futhi ucela imali yami. Mhlawumbe ufuna wonke amaphoyisa nama security. Ahlale kuwena Ngicela ikhadi lami. Ngicela ikhadi lami. Ngicela ikhadi lami. Security Awuyokuhlala.